South Africa sanibonani igama lami nguThabisa uQumba amaqumba nalaqumbi selesele lentaba umbhinyiliki uMr Qebu Bhinyilikist Qumbist bukhoma ku TV yenu enkulukazi uhlanga media kanti ke igama le show ihwayimina ebantwini bebonke kungani ukhethile ukuthi ke lobuhlungu ubuzwise bebaningi kangaka abantu emhlabeni ukhethile nje wena ukuthi uzozwisa mina ubuhlungu namhlanje ke sinolunye uTavatava sinolunye uTalatiya Talatirian abanye sebangibiza ngoTavatava hayibo ubona ukuthi manje sengaba uTalatiya namhlanje ke sinenye futhi inkinga esizoyixazulula ngokuzethemba nje singazi noma kuzokwenzeka yini ziningi inkinga esibhekana nazo nje siyibantu kungaba isekhaya ngaba isemphakathini ngaba ikuphi namhlanje ke sinaleyo nkinga enjalo uyakhala umfowethu la uthi ngabona ukuthi angivele ngimiyeke mina akekho umuntu wesifazana ongangizwisa ubuhlungu obufana nalobu bese ngiqhubeke naye sekubhlungu ke manje ngoba yonke inkinga abhekana nayo umfowethu manje seyidalwa ingane yakhe ayizalayo ngokuthunyelwa unina ake sihambe siyobona ukuthi ihamba kanjani e-studio mbukeli lapho ngasekhaya sikwihlelo ke elithandwa kakhulu abantu ekuthiwa ke ihwayimina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobo buhlungu ubuzwise mina i-channel uhlanga media kanti ke sihlezi nomfowethu la mhlawumbe bafaka sibonga kakhulu nje ukuthi usondelile masikucela ngaphambi kwakho konke kodwa ngicabanga ukuthi kumele sikubingelele mfethu sikwamukele ohlelweni ngiyabingelela aqhabela kithi ninjani baba hayi siyaphila kakhulu yebo siyabonga mfowethu ngoba yabona uba nesibindi sokuza endaweni ungazi ukuthi ubizelwane nanokuzovela emakamereni ayondelula yabo siyabonga kodwa ukuthi uhloniphe ukwazi ukuthi usondele kunembuzo ke sizokubuza yona emayelana nawe nje nempilo yabona yebo ngicela ukubuza bafa mhlambe igama uba asiqaleni ngigama esengifuna ukuqhubeka kakhulu ngasingasalizwanga negama okay hayi igama usenzo yebo sibonga umbomvu lo ungubani amatomela mfowethu yona isindwa sisila sawo siyabonga ngifuna ukuqala mfethu ngokuthi ngibuze ukuthi sonke sizelwe sinoma nobaba umuntu nomuntu nje ophila emhlabeni noma nobaba ungabe ukhona uma nobaba kwena hayi basaphila ya basakhona basaphila akusabusisekile nje yebo mina ngasho nobaba bacishe ngakuna 12 ucabanga wona uphile nobaba uzofike kulesi sikhathi inhlanhla engandele bani manje ngicela ukubuza ke usunayo vele unkosikazi njengamanje yebo anginayo impela nginayo okay ma ukhumbula nje ebusheni bakho useyibhungu nje usemncane wawumuntu onjani intombi noshesha wawuba nezintombi eziningi noma wawuba nalo ntombi ngaleso sikhathi uhlukana uphinde uthole enye kanjalo qhawela kithi noma khona sekuthe ukuthi kodwa zazi ngithanda intombi ngakinogazi kulona kodwa isinqumo kwakube sami ukuthi ngithandane nalo muntu engithandana naye ngaleso sikhathi yebo ma uhlukana naye futhi uphinde uthole omunye kanjalo ngithola umuntu yakho ngiyageza lensizwa nokuyezwakala mfethu manje ngicela ukubuza ke ingane seyikhona noma izingane sesonazo ingane mfowethu nginaye kwi previous relationship khona esayisathandana nje naye into eyayiserious sana eyayiserious so ngezimo zempilo ke kwenza ukuthi sagcina sihlukene yona ngane nginayo le yebo uthando lunjani nje mhlambe phakathi kwendodakazi nobaba wayo nibantu abazwana kangakanani niyazwana mhlambe nibantu abane gap nyana lapha nalapha usho indodakazi yami yes hayi uthambo so fast lahlala ngiyayithanda ngenhliziyo yami yonke naye iyangithanda futhi kakhulu yabo lokho kushiswa izenzo nango ubudlelwane esinabo nayo siyazwana kakhulu ma ubuka isikhathi usenoma wayo noma ungasenawo uma wayo senihlukene ubudlelwane bakho nawo busefana naye ubudlelwane bami noma wakhe nengane kusekhona uma wayo eduze noma engasekho qhawela kithi
Siyazwana nondodakazi. Kodwa kube khona lezi izinto ke angithandi ukukhuluma kakhulu ngazo ngoba izizathu sokuthi ningibizelela ke isihloniphile and angisazi. So angifuni ukukhuluma ngigeqa amagule ngingazi ukuthi eneyisona siphi kanti ngizoze ngikhulume okay. ngafani nalezi ningibizela. Hayi no ngezwakala mfowethu. Ngezwakala. So iyodwa ingane nayo ayikhe osenaye enye mhlambe ukhona mhlambe ubudlelana okubona njengamanje uthe ushadile. Yebo ngishadile. Ushade nomunye umuntu okunje hayi noma wayo nomunye umuntu. Ngishade nomunye umuntu. Akubi nayo lokho zana ingane nayo. Hayi ebesingakabi khona. Okay. I know. Ngithola sengihlukene naye. Hey le ndaba yokuhlukana ibhlungu kakhulu more especially mase sizoya ngasezinganeni. Ukuthola ukuthi izingane ziyahluleka ukuunderstand. Enye ingane ezibone mase ikhulile nayo ukuthi ayakuyenzeka ukuthi uthandane nomuntu kubuye kuphele lento yokuthandana niyeke uyoqhubeka futhi nomunye umuntu kanjalo but bafo angifuni ukwanda kakhulu ngisafuna uqale ngibuze nje ekuthembekeni kwakho kusuka kwani kuyakuthena ungazipha ba ekuthembekeni nasekuphileni kahle nabantu nasekuthembekeni nje kubona bonke abantu ophila nabo abaseduze kwakho kusuka kwani kuyakuthena ungazipha ba qhawela kithi akulula ukuthi indoda izisho ngale ubuhle bawo nayo yonke into kodwa ke ngizozisho mina angimuhle ungazipha banike inamba ayayifuna le namba ngiyifuna inamba ukuthi u1 noma u10 noma u2 noma ubani qhawela kithi ukubeka kuleli khona hayi mfowethu angisho ukuthi angikho ngaphansi kwa8 awukho ngaphansi kwa8 ngoba phela ukugcine nje basiphila emhlabeni akekho umuntu operfect angithi nje 8 ngisondele ebuhleni kakhulu ngike ngimazi omunye umuntu ngibona kanjani yazi bafo ngaphambi kokuthi ngiqhubeke kakhulu mhlawumbe ngize ngikubonise ngisafuna nale video la ngisafuna ukubuza ukuthi kwakuthatha isikhathi singakanani khona abantu abake bathi hey umuntu kumele umazi kahle ukuthi unjani ngaphambi kokuthi umenze umfazi kwakuthatha isikhathi singakanani ukuthi umthatha abomfazi wakho lo muntu osanana owumfazi wakho manje butwa ngiyabona insizwa impela endlekile ebukhali ngiyabona kahle mfowethu lento ayina formula and ayina formula ayina recipe lento mase kuyiwa ngaso uthandweni ngoba ungathana nomuntu for 10 years nishade nihlukane within a week qinisa lemsula lelo baba niphinde nihlangane nomuntu within inyanga umthathe umfake endlini kubo sofa silahlane wakho so nje kukho konke mfowethu ngiyacabanga ukuthi umfazi umuntu omthole seready yena ukuthi usewufila ukuthi abe umfazi akakhiwa umfazi ngiyazi ukuthi isiZulu thina njengamaZulu uthi uyakhiwa kodwa ngokwami umthole seready yena mawumthole within a week ready wamfaka endlini uba right yabo so umfazi umuntu kaNkuluNkulu mfowethu hayi makhulu la yona into engizoyisho leyo no but umbuzo usamile bafuthi lo naye wakuthatha isikhathi ngakanani ukuthi umthathe qhaweli le memory qhaweli le memory yendlovu ngididizeke bafubuze ngobuzile nje ngiyawufuna ukuthi ngiyithole impendulo yakho ukuthi kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe mangizofunisela akuthathanga isikhathi eside kakhulu ukuthi umthathe ngase ngiyazi into engiyifunayo kanti naye wayesazi so isikhathi sabasincane kakhulu ukuthi ngimthathe noma ungasashongo kulungile bafuthi sabasincane okay ngicela ukuthi ke sibuke nansi ivideo la uzomisa nje kanje ifoni ngicafazela lapho play ukuthi uyibona aso sanibona babukeli igama lami nguAmanda ngwakangcobo ngibhalele uhlanga media ngoba ngifuna bangisize ngesimo sami ngaphatha kabi babengane yami manje ngifuna bangisize ngalokho sengihamba odokotela abaningi bengqondo angikho right ngiyabonga uyamazi bafu uyena lo ongibizela uyena bafu lo esiqalisa ukukhuluma naye sambuza ngawe sase sithi ake sibize wena mhlawumbe sibheke ukuthi kuyahlangana yini njengoba sihleli nawe nje kanje uyena mfethu ukubizile uyamazi kodwa mfethu njengoba ngikutshela nje eqaleni ukuthi
nginengane yena uma wengane yami lo. Oh. Uyena lo uma wengane yami mfowethu. Uzwakala ngazuthi uyadabukisa kodwa manje ngendlela achaza ngayo ukuthi usehambile odokotela bengqondo if I'm not mistaken. Usihambile odokotela bengqondo akekho right. Uyafisa ukuthi nilungise lapha nalapha mhlawumbe la ekonakala khona. Ngifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe le seyimenza ukuthi azafike kodokotela bengqondo mhlawumbe ngabe unalo ulwazi ukuthi ngaba yini mhlawumbe singakakhulumi naye. Bhuti qawula kithi ngicabanga ukuthi ikona lokho akushoyo ukuthi wenza iphutha elikhulu so ela hamba lazafika esiqhumeni sokuthi sihlukane kungalula. Yeah. Ubani kahle kahle wabayimbangela ukuthi kuze kufike ekuthenini kuyahlukana? Uyizathu yena sokuthi sihlukane. Njobe ethi unephutha nje usho kona lokho uyalazi iphutha lakhe. Yabo. Khona bengazi ukuthi akaneme kahle nje bahlukene kodwa bengingazi ukuthi ngoze ngifike la. Angibeke emva kwamakhamera kanje ngikhulume yabo. Kodwa ke ukuba omunye umuntu bengizokhipha le microphone yenu ngikubambise yona ngiphume ngihambe. Kodwa ngoba uma wengane yami ngizozama ukuyibamba ngizozama ukumhlonipha ngimlalele ngoba kufanele ikhulunywe lento. Emva kwalelo phutha akukaze kube khona ukuhlala phansi mhlambe ngoba ukuthi nje mfowethu akuzange mfowethu ngimavoidile kakhulu. Ngimavoidile kakhulu asikade nje sibe nalo ithuba lokuxoxa basihlambe sixoxa nawe kanje. Yabo ngimavoidile nje ngazo zonke indlela mfowethu ngoba bengine anger enkulu. Yabo ngibothi ngizoze ngikhuluma izinto ezingamnandi nasefonini ngoba phela amazwi ayahlala ungaxolisa namathela. Yabo ayisho ukhona kodwa yena bafo around ngiyazicelela nje ngoba nawe ngicabanga ukuthi mhlawumbe uyalifisa lethuba lokuthi ukwazi ukuzokhuluma mhlawumbe ezazi ukuthi umiphi mhlawumbe nawe uzazi ukuthi umiphi singakuvaleli ngaphandle ukuthi usunomuntu usukugane ushadile singakuvaleli ngaphandle ukuthi kuyiphutha kwayibona lokho esikwenza ukuthi sikubize lo umuntu wesifazane ubunomunye umuntu wesifazane futhi oqondile kodwa nawe uyalifisa leli thuba lokuthi ukwazi ukuthi uzokhipha okungaphakathi mhlawumbe naye kuzwe noma na umlaleli ukuthi mhlawumbe ngabe ufuna ukuthini yabona. Ngingambiza ke kodwa qhawe uzomphatha kabi lo muntu engiphilisana naye njengamanje lokho kuzokwenzeka kodwa kulungile ungambiza. Uzomphatha kabi kakhulu. Asixolele ke bakithi asixolele kakhulu sisibone na. Yebo. Yeah, ngimfaka. All right. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngoba seze kwaba kanje ngicela usale sotshela abantu lapha emakhaya ukuthi ubani igama lakho nesibongo. Yebo, igama lami nguAmanda Ngwakangcobo. Okay, siyabonga ke mapholo. Ngiqaphela into encane nje yegap year ngathi kune like sithi gap year kwathi kuningi lokhuza neminyaka la ekhona umunye uneminyaka le ubunye kanti uneminyaka le kodwa ke phela vele ngoba wesifazane emncane akunalutho kuye kusho njalo ukuthi wesilisa kumele abe mdala ngoba besifazane bashesha kakhulu ukuhlakanipha babashiya ontanga babo bathi beqala ontanga babo bedlala omayibhuli intombazane eseyiqomile okumfana kwazi ukuthi kumele kugeze uyabona ngoba sesila sesiwami ngiyafisa ukuthi usitshela ukuthi mhlambe yini esibeka la namhlanje. Ngabheda kakhulu baba ingane yami sithandane ngo-2015 saba nengane ngo-2016 so sahlukana ngo-2023 yeah behlukaniswa yini imini izenzo zami shuthi ngaba wrong indlela thizeni ngangayitshela nami ukuthi sengazi kufike la kwafika khona
Yebo. Yebo. Eish. Sizoloko sisalela emuva ke yabona amakhono ondlela thizeni. Sizoloko sisalela impela emuva ngoba soloko sibuzile nje ukuthi okay indlela thizeni kwakuyini. Mhlambe le kuyiyona eyazi yadala ukuthi kube khona ukuqhelelana kwabantu ababili abanengane. Ngoba ngicabanga ukuthi manathana ngo 2015 it's okay 2016 nabanengane cishe leyo ngane ngabo 2023 ayineminyaka o7 kanje 2020 manje ineminyaka emingaba u9 mhlambe okay nihlukaniswa yini kahle hle Ngabheda nami ngendlela ngasuke ngakhuphukelwa umoya ngagcina sengimbeka isandla phambi kwabantu. Kahle ke sisi asilungise le party kusho wamshaya. Yebo. Ngambeka isandla ngendlela. Umshaya kanjani umgeje umshaya ngani? Ngamshaya ngempama. Ngempama? Yebo. Hayi khona. Yindaba. Ngasuke ngakhushumkelwa umoya ngagcina nami sengenza okwangafanele ngikwenze. Usenawo baba ekhaya? Yebo ukhona. Bakhona abazali bonke bakhona. Ayingeke. Uyabona nje ukuthi ngikhuluma ngelokhuzane nge-age gap phakathi kwenu nobabili. Ngicabanga ukuthi lo muntu lo ngendlela engimbone yiyona nendlela ahlonipheke ngakhona izoba khona le ndawana yokumhlonipha kuwena. Kwakwenziwa yini ukuthi kuze kufike ekutheni uzombeka isandla impama ngempama into yokugcwalisela nje leyo usha umuntu umxhaphaza ngempama kwakwenzeka kanjani? Yebo ngiyamhlonipha ukumhlonipha kodwa indlela naye yakhuluma ngayo ngalesa sikhathi kwagcina nami sekukhuphuka umoya ngagcina sengimbeka isandla phambi kwabantu into engangaqondile ukuyenza. Nani kuphi? Sasila emall eGallery. Akwani lempama ungavuma umshayela endlini nomshayela phambi kwabantu? Cha, angimshayela phambi kwabantu. Hayi ngeke bafo angazi ngicela uyichaze ngendlela yakho kwenzeka kanjani. Ngiyaxolisana nokuthi yabona bafo into kanje ukuzoyikhuluma ehlangalaleni kanje nako kuyalokuza isithunzi somuntu okungeyona into engiyihlosile ukuyenza but ngiyafisa uyichaze ukuthi iyenzeke kanjani yabo ukuze sifike la sifika kanjani la uchaza ngendlela yakhe ngiyamuzwa kodwa ngiyafisa ukuzwe lakhe isayidi. Qawe yabo indaba le yalento bese ngitshethe ngiyivalelile ngemuva engiqhubeka nempilo. Yebo. Mina ngiyaqala ukudelela umuntu esifazane kanje. Amanda uyazi ukuthi ngimthanda kanjani, uyazazi into engizenza kuyena. Uyazi ukuthi imake bafo njeka manje unomfazi angithi ukuthi khona into efuna siloko siyilungisa nje kancane kancane yabona mangabuthi uAmanda uyazi ukuthi ngimthanda kanjani it's a present tense into eyenzeka manje leyo ukuthi umthanda kanjani manje uyazi ukuthi umthanda noma wawu noma namanje vele into ayazi ukuthi uyamthanda. Qawe ngizwisise kahle. Yes Ngizophinde ngikushoyo. Yebo. Amanda uyazi ukuthi ngimthanda kanjani. Ngizwisise kahle qawe. Kodwa ukumthanda kwami akusho ukuthi sizothandana siqhubeke. Ukuthi bafo ngiyakuzwa angikujaji futhi inhliziyo ethanda Amanda. Okay but ekugcineni kosuku kunomuntu wesifazane ozobuka ishow okuthiwa umfazi wakho ozohlala nawe enolwazi lokuthi wena uthanda Amanda okuyinto engeke izinhlalise kahle leyo. Qawe la ngithi okwesithathu ngiyichaza lento okwesithathu ngizoyiphinda futhi. Yebo. Amanda uyazi ukuthi ngimthanda kanjani. Okay ayibafa siqhubeke uneshow lento ikhuluma. Okwesibili ukuthi Amanda ngiyamthanda akusho ukuthi mina sizothandana naye. Okay. Okwesithathu umfazi wami isitori saAmanda usaze sisuke ekuqaleni size siyofika ekugcineni. Konke engiyikona nangendlela engenza ngazo izinto. Umfazi wami ngimfihlele izinto. Sibuya leliphuzu lesibili bhuti lokuthi ngiyasithandana. Akuzona zonke izinto oyithandayo empilweni ezikufanele wena. Ngiqedileke qawe lapho. Akuzona zonke izinto ezinhle emehlweni akho nezinto oyizinhle nozinto oyithandayo
ekufanele ukuthi uzamukele empilweni yakho ngoba ngelinye ilanga ingakubulala lezi zinto oyithandayo. Ngolwazi onalo esiphi isizathu esamenza ukuthi aphakamise isandla asibeke kuwena? Isikhwele. Okay. Isikhwele esikhulu anaso ukuthi mase eqalile lento yakhe ekuvele kube umunye umuntu engingamazi. Ngiyamazi uthinto wapi, ngangimazi uthinto wapi to be specific. Kodwa mase imqalile lento yakhe. Uhlula ngisho abangani bakhe abaseceleni bakhe. Engaphathaza amawindi emoto angazi ukuthi kangaki ngimbambe zama ukuphahla amawindi emoto yami. Mhlawumbe just ukubuyela emuva kancane ekuthenini yini le ngaleli yalanga sibuyela nje kulolu suku olulodwa lolo kuyilona agcine kubekela isandla kulona ukuthi yini le kuyiyona yenza ukuthi mhlawumbe igcine ibimbangela yokuthi akubeka isandla ngalolu yasuku. Okay. Sasemall. Siyothenga impahla. Impahla zengane, impahla zakhe, impahla zakubo. Okay. Impahla zakubo niphathisiwe kubo? No. Kubo sasinesivumelano esithize sokuthi ngibathengele impahla igrocery every month end. Why? Uthando bafana nama limit. Oh, kwakusuka kuwena. Kwakusuka enhlizweni. Uthanda nama limit ngoba ngaze ngahamba ngayo sho kubazali bakho ukuthi hayi mina nakho ngizokuofarisha kunina. Ekhaya emuva yakwenza futhi. Ngiyakwenza futhi. Oh, ngikwenza ama side wonke. Yabo. Okay. So nga receive phone call kanti ngizothi ngiyayibamba ivele icimeke kanti lo muntu obefuna ukukhuluma nami masashiya iVN about umsebenzi of which umuntu supervisor naye emsebenzini. So mangingekho mina ekhona yena siyakwazi sicommunicate sizama ukuthi mhlambe. Okay, ngi understand. Kanti uAmanda uzozwa ivoice note yomuntu wesifazane egcineni kanti umuntu esebenzisana naye obuza something. Yabo ilapho kasuka khona uvuka umbhejazana phakathi emall. Mezwa le voice note angazi umuthethe ngiyathandana naye of which ngamkhombisa after emva kwesikhathi sekudlulile lemsendela khona la esazama khona ukuthi abuye azehlise khona kodwa ngale la ngathi ngiyazama umlalisi lalela kahle phela eqhubeke ethi ngenze isilimo intombi zakho zonke lezi mana ke uma ngabe sekushaya ngempama isinyathelo wasithatha emva kwaloko wenza njani? Kuhle ukuzehlisa umoya ngaleso sikhathi ayithi yena usuyaphakamela umoya mina ngizehliseke ningaphakanyelwa nonke umoya kodwa ngibe neplan. Yes. Akehlisa umoya kuqhubeke yena angithi yena akaseze useyuhlanya manje la angehlisa umoya mina kodwa mase iba indoda eneplan. And iplan yethu ngiyona ke lesibekela ukuthi ngamthatha ngehlisa umoya ngambeka ekhaya ngaphuma kuyena. Lokhu kwempahla kwaqhubeka kwenzeka noma kwaphela kanjani? Okwempahla futhi kwakuyisivumelane sami nabazali bakhe and angena ke indoda ethi mase sihlukene base ngikuphuca zonke izinto ebengikuthengela zona masithandana. Yabo. So ngaqhubeka nakho ngagcina isivumelwano phakathi kwami nabazali bakhe. Namanje usakwenza? Ngiyakwenza ngoba phela nengane yami ihlala khona. Yo ngibona ngazuthi sisi kodwa kukhulu kakhulu wakwenza. Kukhulu kakhulu. Angazi ngizwa uthi uhamba udokotela kwenzakalani? Bodi ngihamba udokotela ingqondo ibuye ingasathathi yena kahle. Cabanga kakhulu. Into engayenza ayingiphathanga kahle because sagcina siphetha ngokuthi yena asafuna ukuba nami wathola umunye. Uzokuhlaza inkinga yakho. Manje angazi noma imina owenza lokho noma wesevele yena esemtholile vele eceleni omunye angazi. Iyona into engiphatha kabuhlungu leyo. Iyona nje into engangiphatha. Wena kahle kahle ufile ngazuthi ukuyeka kwakhe wevele sishoda ngento. Wevele sevele semtholile loyo. Bafo lo muntu lo uthe kwathatha isikhathi esincane vele ukuthi umthathe umenze umfazi. Akathatha isikhathi esincane ngambona ehamba ngambona mangikhuluma naye ukuthi lo muntu uvuthiwe useyimisele ngalento. Wengekho empilweni yakho ngesikhathi uthanana naye? Wayengekho bot.
Shosho. hayi wayengekho 100% wayengekho bhuti noma unganikini ikhanda kodwa wayengekho ngiyasho ukuthi wayengekho wayengekho bhuti Yeah. Manje kuphilwa kanjani ingane nibonana kanjani nayo? Idaba lengane lisensitive mfowethu yabona nje njengoba singaphansi kwamakhamera ngingathanda ukuthi ingane yami ikhulunywe ngayo ngaphansi kwezimo kanje ngoba manje ngifuna ukuyivikela ngoba ngiyacabanga bayazi ingane mabebona umama kodwa sigonyuluka ke ngoba vele phela sesindaba yabo uyayisebenzisa ingane lo njengoba nginomfazi lo ufida ingane upoison lo ukuthi ingane yenze zonke izinto ukuthi mina nami ngixabane nomfazi wami kanjani mfethu lo amani ingane mayikimina ayimfuni ukumbona lo umfazi wami ubona kanjani ukuthi ayimfuni ayidli ngisho ukudla mayenze lo uyena emina kufanele ngiyenzele ukudla ingane yami ibingayenzi into kanje ingane yami isivele ivuke ebusuku ivele impongoloze nje ikhale why mangithi ngithumela umfazi ukuthi akahambe oyibheka iqhubeka ikhali ithi ifuna mina kodwa lezi ngane sebespende almost iminyaka ndawonye lengane kuphela ilalela mina mayibona lo ivele act ngathi angazi ukuthi njani of which ngiyabona ukuthi ingane encane phela the only thing engenza ukuthi ifeed upoison and uyena lo oyifeedayo awungichazele ngaleyo phathi leyo indaba kwenzakalani khona mhlawumbe into ayikho into engizoyichaza lapha akazi ukuthi ukhuluma ngani ayikho into engifida ingane mina ayikho into engifida ingane okay kahle njengoba sila ufuna ukubuyelana naye ufunani kahle ngifisa ukuthi silungise izinto sibe right njengasekuqaleni ushadile ngithi uyazi ya ushadile anginankinga ngabe unkosikazi wesibili mawukuthi kanjani umuntu ongakushaya ungaqhubeka naye umshade wena kuwena. Kodwa kwaba iphutha elilodwa nje. Into yayiqala ukwenzeka futhi neshow yayigcina. Izophika phela. Kodwa nje leyo ukuthi ngifide ingane ayingeke. Angizwa kahle. Yini ucabanga ukuthi ingane yakhe iyazicabangela ukuthi ingakudla ukudla mabe ukhulile phela nayo mhlawumbe iyona into efuna ukuthi iyenze. Hayi ukuthi ifakwa yimina lo mqondo loyo. Yazi mina ngingasho ukuthi wayitshela ukuthi ingane yami uvula amehlo lo mama ngakubulala nokubulala ngendlela angangifuni ngayo. Abantu besifazane so mina nginendaba naleso sikebereshe lesa nginendaba nje. Hayi awukwazi ke sister yabona ke sekuphelile ke phela. Ayikho into esiyizele la. Bafowethu ngikhiphele mic ngihamba. No ngempela bafo ayikho into esiyizele la sisi. Hayi ngcono ngiqhubeke ayikho phela ngizoza akahloniphi usuzoba umamncane kodwa akahloniphi kanje ubuza umamkhulu ngothi umamkhulu ngosikebereshe. Mina avele ngizobe ngingazile ngaye ngizobe ngize ngawe nje. Kodwa sezi upho umthukelana niqabeniswa yini naye? Cha ngithoswa yilo ukuthi mina ngimfaka upoison sho ukuthi uyena vele omtshelayo ukuthi imina lo ufaka ingane upoison. Ngeke sizwani phela manje yabona la uzozama ulungisa izinto akwazi ukuthi umuntu okhona endaweni futhi uzothi ukayena ku wrong. Kwaleyo ukuthi mina manje ufaka ingane upoison kanjani? Mana ngicela ukubuza uba uthi ufaka ingane upoison unkosikazi noma ubaba wengane? Ubaba wengane ngazi ngani lesikeberesha sishiye endlini. Ayo qawa. No siyahluleka qhawe uqhubeka. Ngicabanga ukuthi siswami nawe uvela uyabona ukuthi ngeke uzoyiwina le. Ngicabanga ukuthi into ekwenza ukuthi kodwa into enje ngizoloku uzamile uzozamana. Ukuthi ngimthambise. Uthambise ubaba wengane? Angisazwanga ke manje. Uzomthambisa ngani? Hayi. Thambisa ngobhanana. Ngiyamazi ukuthi uthintwaphi. Hayi ngeke bafungcela mina uqinisekisa unkosikazi wakhe ekhaya mfethu ukuthi le into ekhulunywa lo muntu ngeke yenzeke makuukuthi ngeke angihlangene naye asikhuluma phela esisi angikhulumi phela mina nawe uNkulunkulu wami hayi yabona ke khona into wrong yazi nje ufuna ngiyikhulume le eqhawe khona into wrong yenziwa abantu abasibhalelayo umuntu ufika ukubhalele esosizini uyabo bese mangabe sefike la afika abe umunye umuntu lo muntu mina ngimazi lo mina ngazi umuntu kade ekhathazekile la usehambile odokotela osenjani lokudelela mina ngikwazi kwalento ukuthi kuthiwa washaya indoda ngempama ngempela wayenza usengaphinda futhi uyenze into eyenzeka kanye bhuti wami into enjani yenzeka kanye leyo nto hayi siswami khohlwa wena ayikho lento yakho
ayikho nje ngempela futhi kwangempela abafuna uyaxolisa mfowethu ngiyaxolisa ndoda angazi isinqumo sakho ukuthi sithini ngayo yonke lento but mina linye ipoint engizolisho ngibona ukuthi libalulekile anginendaba nokunye ngizosho ukuthi nje ngicela ukuxolisa kwesithanda sami ngishiye endlini ngithanda ngenhliziyo yami khokho yonke isithando sami ngiyazi uyayibona le video cela ukhohle okunye cela ufocus kumina ufocus ezintweni mina nawe sivumelene nazo ngiyakuthanda and wena ngizoqhubeka naye kuzo zonke izinto asikhohlwa abanye abantu noma bakubiza amagama mina ngiyazi ukuthi akona lokho abafuna ngiyabonga mfethu kakhulu emndenini okobo amakoti kabafu manje ngiyazi mhlawumbe ngafika nimxolele bakithi kakhulu emndenini wakasisi kusekuningi kumele nimcije kukona nimfundise kona useyingane bandla usadinga ukulungiswa lapha nalapha ya mhlawumbe usazoyithola indoda yomshada ngelinye ilanga sisi uzilungise ngane yakwethu uzilungise uzoba right uyezwa nona angizwa yamuzwa ayike into esikusize ngayo ngizokusiza kanjani mina ngizokusiza kanjani mobiza unkosikazi womuntu ngesigebele nje ngithini yamuzwa uyini mayisuka la igama le TV ilokhuzani hey igama le TV uhlangamide igama lelokhuzani le show yiwhy mina xebo ziningi izinto bafethu ezithi mazenzeke uzibuza ukuthi lento yenzeka kanjani le yabona umuntu osifazana ushaya indoda ngempama hayibo kahle bafethu usazimisela ukuthi kuqhutsheke ukuthandana ushayela indoda ngempama indoda yini kanti indoda insika ekhaya ishawe ngempama umama hayi ngeke bafethu ayakekwe akuvekiyekwe nje straight sazokwenziwana wena umuntu efana ngabe uprotector wena ushawa wena lo muntu akanamandla lo ushawa wena uzoprotecta kanjani lo muntu wena kumele uprotecte indoda wena futhi wena umuntu kumele uprotecte yena futhi wena umuntu kumele wondle yena vele uzokuthathila ubudoda sakubakho bonke angisho ukuthi indoda kumele ishaye umuntu wesifazana kodwa umuntu onamandla emjolweni umuntu wesilisa ngaso sonke isikhathi but hayi ukuthi kumele abe namandla ekutheni ashaye but amandla okuprotecta nokuvikela futhi ke uma ngabe uvikela isimo esithize usivikela ngendlela yokuthi ungaze ukhishwe izingalo ngoba uyavikela uyabo mawuvikela usukuvikela into from something so mawuvikela into from something kumele ushaye into eza kulento le uyivikele uyabo wena uvikeleni ke mengabe ushaya indoda izo iattackani indoda njengoba uyishaya nje iattackani ay attack lutho ngoba sikhuluma indaba ukuthi lo wesifazana ushayile lo wesifazana obeze endodeni yakhe uvikela indoda yakhe ushaya indoda yakhe ke lo usazimisela ukuthi maqhutsheke kuthandwana hayi ezinye izinto singagoloza nje bafana bakithi nazo sithi ukuthi indoda kumele yenze ukuthi imfazi kumele yenze ukuthi lama formula sizibekela wona akasebenzi kwesinye isikhathi uyabona kodwa ukuthi into imfazi angashaya indoda hayibo bakwethu ngeke phela bafethu ngeke ayikho right lo nto leyo engikuthandile kodwa kakhulu ngomyeni uyindoda eneqiniso leyo kondla ngiyithandile ngoba ibalansile nakuba uyayenza uyabo nokuthi athi ngoba nakingane yakhe lapha yabe sathi hayi ingane yami ngoba nayiyadla lapha nami ngizofaka yabo omunye umuntu wesilisa koyivaka wayeyothi awu bondliwe yimina angeke mina akhohle ukuthi khona ingane yakhe but yena ufaka imali ngokuthi ngifuna ukudla ingane yami ukuthi obani abanye abazodla eceleni it's okay but ingane yami ngiyazi ukuthi right ngiyondlela idlile right uyabo waba nje nebhadi lokuthola uma wengane ungasile yilelo bhadi nje abhekana nalo but namhlanje uhappy unomfazi wakhe ujabulile and uproud yambona ukuthi uproud angiyithandanga leya party leyo ukuthi aveze ukuthi inhliziyo yakhe isamthanda ziningi izinto ezilahlekisela ngama point ngoba ngizamile ukumbuza ngaphindelela ukuthi ngabe ngempela kuyiqiniso lokho akushoyo engathola ukuthi ayingeke umile kukona kodwa ke ngase ngithotshiswa ukuthi uthi unkosikazi wakhe uyazi ngakho ngase ngibona ukuthi ayisho ukuthi bavumelene ukuthi ayiqhubeka umthande kuyoze kuyiphelele mhlamba ngazi but ngeke bengengikwazi ukusho bengizosa ngizamthanda ngazi inhliziyo isamthanda phela kuvikela inhliziyo yalo umunye uyabo lona uthanda kuyona into ephela semthanda but akukho lula ukuthi uvele utshela umuntu nje ukuthi hayi kusenjalo uyabona
So ziningi izinto ekumele siyibheke la emijolweni ezingasilimazela ngoba ungathola ukuthi lo bhuti lo imali wesevele seyibekile yokuthatha lo kodwa ngenxa yokuthi lo wambona ukuthi uyisiwengu wathi akangithola omunye umuntu and ukuba ready ungaba ready manje ungaba ready kusasa ungaba ready noma inini so angeke size simsole but enye into futhi kumina iyavela ngoba lo asisi lwana mangabe buza ukuthi shuthi lo muntu evele sekhona okungenzeka futhi ukuthi evele sekhona but ngeke asasho uyabo kodwa ngimbona indoda ethembekile man ngimbona indoda ethembekile nesaza isitori sa kodwa ke umuntu ngeke uzumazi ngingathi nje emjolweni okona thembeka emjolweni okona iba indoda ekumele ngabe ekumele ube yiyona wonke umuntu wesifazana angayijabulela emjolweni okona iba umuntu wesifazana wonke umuntu wesilisa angamjabulela musu kuba umuntu wesifazane ofuna ukuba indoda futhi at the same time yabo angimele ube nawo abe sesiswini kodwa yabo indoda enawo umuntu wesifazana akanawo ungawafihla esiswini abe sesiswini cha ungabi nawo nje sidalo amukela nje ukuthi indoda umfazi naye indoda yamukela ukuthi umfazi akashawa ziningi indlela zokumshaya but akashawa